kanye ne-boyfriend yakhe bihamba yodwa. So into eyenzeka ngaleso sikhathi leso kwasekuphuzekile kakhulu kangendlela yokuthi saze sagcina mina ne-boyfriend yakho sesihamba ndawonye savuka embhedeni owodwa. Wena ulale nobaba weingane zami Sine. Ube wazi ukuthi ngimthanda kanjani. Ube wazi ukuthi uyikho konke empilweni yami. Kodwa wena wakhetha ukulala naye. Awuzange uzucabange ngisho ngami, awuzange uzungicabangeli. Azange ube nendaba nemizwa yami Sine ukuthi mina ngizofila kanjani ngaleso sikhathi yenzeka ngalelo langa. Ngoba noma wodakiwe Sine, ngoba naku usakwazi ukukhumbula ukuthi kwenzakala ukuthini. Sho ukuthi wawuvela useyingqondweni. Sanibonani babukele emakhaya, igama uthobekile wakamdlalose ophansi kohlelo lemadlula media Izinkinga Zomhlaba. Babukeli makuthi uyaqala ukubuka uhlelo lemadlula media, sisacela upress usubscribe ukuze uzoba uqala uzokwazi ukuthola izindaba zethu. Babukeli bethu namhlanje sifonele uSine uthi unodaba afuna ukusixoxela lona mayelana nomngani wakhe. So babukeli bethu ngicela nihlale nathi ningayindawo sihambe siye kuSine siyomuza ukuthi ngabe usiphatheleni osukwini namhlanje. Ngiyabonga. Sawubona sisunjani? Igama lami ngiuthobekile wakamdlalose ophuma phasi kohlelo lemadlula media Izinkinga Zomhlaba. Usisi obumfonelile uthi ucela akusize kunodaba ofuna ukuyoliconfessa kumngani wakho. Bengicela ke ukuthi ubingelele ababukeli bami emakhaya uzazise ukuthi uba wakabani usukapi. Uma usuqeda ukuzazisa bese ubika udaba lakho. Sanibona babukeli emakhaya. Igama lami ndinguSinenhlahla wakwaChase. Kunodaba endilizisile apha endifuna ukuncedwa ngalo malunga nomngani wami. Khona into eyenzeka phakathi kwami nomngani wami. Sasikwi-groove groove lapha kwasho ukuthi kukhona uboyfriend wakhe. Uboyfriend wakhe wayengaphathanga umuntu. Nami ndabe ndizihambela ndedwa. So into eyenzakalayo umngani wami wayengekho yena esagodukile kube emakhaya. Kwaye kwathi kusobe kuphuzekile sagcina sesihamba ke saphuma soyi2 kwenzeka into ezinkulu ke engene ngikwazi ukuzichaza kodwa kwenzeka ezo zinto. So ngoku benesifiso sokuthi ndibize umngani wami kuba ndiyayibona lento iyanditya ngaphakathi. So ngifuna ukubiza umngani wami khona ngizokwazi ukuconfessa kuye. Ngiyabonga. Okay. Uthi kunodaba thina ofuna sikusize ngalo ngoba ufuna ukuconfess. Kunombuzo nje emncanyane engifisa ukukubuza yona. Mhlambe ngabe ubudlelwane benu nomngani wakho bunjani nje? Akusichazele kabanzi ngobudlelwane benu. Ubudlelwane bami nomngani wami bebo right kakhulu. Ngingasho ngithi bu right ngoba yena akakayazi yonke lento isatyamna ngaphakathi. Sino 10 years sivana singabangani. So ngoku ndiyayibona ukuthi izosichana indaba yokuthi mina ngizobe niphila nalento ngaphakathi yena engayazi. So izosimoshela ubudlelwane bami naye. Ndiyabona ukuthi kungcono ndizi apha ngakho nifonele apha ngibona ukuthi ngicela ukuthi nikwazi ukuninceda niconfess kuye so that naye ezoba right nami be right. Okay sis, ngiyakuzwa kodwa mawucabanga olimase umxoxelile lelo daba oqeda ukulixoxa manje izile ndaba le izobulimaza kangakanani ubudlelwane benu? Hey, ingamlimaza kakhulu futhi kuba akekho umuntu obemtheme ngaphezulu kwami besifana nesisters. So angalimala kakhulu kodwa since endazi sisazana mhlawumbe angakwazi ukunixolela. Konto engayisho njengangoku kuzomthatha ixesha ukuthi akwazi ukunixolela. Kuzomthatha ixesha and anomsola kulonto because inkulu into eyenzakalile and naye uzobe siva into yothukayo bengayilindelanga kodwa ekugqibeleni kubalekile ukuthi ayazi because ngiyazisola ngayo. Okay, ngiyakuzwa. Ngesikhathi nje kwenzeka nisuka nihamba nayo no boyfriend kamngani kwafika nje kwena enhlizweni yakho? Sisingeke ngisasho okuningi kodwa nje into eyenzakalayo ngalo day safike saphuza nje. Saphuza umuntu nomuntu wakhe beyithina ke sihleli nje sodwa. So sagqibela sesukuma because abantu bayahamba ngokwendawo zabo. Sathathana sahamba soyi2 ngoba ndiyamazi ukuthi boyfriend kamngani wami. Shuthi ke kwasekuphuzekile ke kakhulu umuntu usedakiwe vele.
wazongitshela ukuthi asambe sendlini. Okay, ndivume nami sihambe, ndidakiwe angisakwazi nokuthini. Sahamba sayendlini, savuka ke ndawonye. So lento engiyayo ngopha kumngaphakathi. Ngoku ingakho ke ngicela yena ukuthi akwazi ukufika apha. Sikwazi ukubona ukuthi lento siyithini, nincedise nani. Cause senivile vele niyakwazi ukubanceda abantu. So benesicelo salonto. Okay. Mawucabanga isoka labungani lento le lizophatheka kanjani mase libona wena usuyixoxela umngani. Mawucabanga yena lento le othi ufuna ukuyiconfessa kumngani wakho. Mawucabanga yena uboyfriend imphethe kanjani, iyamudla noma hlapha kanandaba? Ngokubona kwami yena akanandaba. Since mina kuyi best friend yami le. Iyandila lento ngaphakathi angikwazi ukuphila nayo. And yena still mangabe esivuka ukuthi nikwazile ukuyithatha lento ndiyise ku best friend wami, uzophatheka kabi ngoba akayazi vele best friend wami and uyamazi ukuthi ebemthemba. Kodwa yena ngokubona kwami nje lento idla mina kuphela, yena akanandaba nayo. Ke ngiyakuzwa, singamthola kanjeni ke umngani wakho ukuze phela akwazi ukuzolalela lolu daba ofuna ukulikhuluma kuyena? Hayi akakho kude. Ulapha nje kufutshane la eduze nje. Ungamfonela nje ngokungamfumana ngafika noma mhlape ungakhona omlandayo angakwazi ukumfumana njengangokufutshane. Okay, ngibona kungcono ukuthi simfonele ngoba uthi akukho kude kufitshane la ikhona. Okay, hayi akho nqa ngamfonela. Usine angalala nendoda yami usine ayikho into angayazi. Usine wazi yonke into ukuthi mina nomuntu wami kukanje wazi nokuthi mina ngiceliwe umuntu wami uzongilobola ngoDisemba. Kodwa manje usine usezongitshela lento ngobani? Waye ngitshele manje. Ola lonke bengipretenda shoot. Usine bekafika endlini yami ahlale nami nendoda yami ngibashiye ngiyothenga udrink. Shuthi nangaleso sikhathi bebebuye bayigila imikhuba yabo ngoba bayazana. Umbuzo enginawo mina kusini ukuthi sonke lesi sikhathi kade ethuleleni. Avela mngani wami. Into engingayisho iyodwa. Kade ngisaba ukutshela yonke lento. Ngisaba ukuthi izomosha relationship yakho. Kodwa ekugqibeleni ndibonile ba kumele sihlale phansi ndiyithethe nawe lento ngoba xa ngaba ndiyithetha no boyfriend wakho akabonakalisi njengomuntu othukileyo. And lonto izofika ixabanise mina nawe. Kanti yena ngumuntu nje ofike esivele sinobudlelwane esinabo mina nawe. Ingakho nibonile ukuthi kumele ndikubize la. Ndicela usisi bakwazi ukuninceda silungise indaba yami nawe.